Ukuthi lokhu budlelwane nabo kuyisibusiso esivela kwabaphansi. Engikulindele kuwena mfana wami ukuthi ube umlindi ngafowena. Manje wena ufuna ukulahlekelwa yiko konke lokhu ngani ngenxa nje yempakamo. I-business forum iswile ngale 50 million tender yakho. Ilanga likashoni nokushona. Sengijahile bafuna ingxenye yayo. Banele amagwaza. Vule ingqondo. Ngidlalele kusasa. Uqabile ngendodakazi yakhe kawufuni umshado lona ngenxa yalo. Moshile wena. Ngeke kwenze lokho. Ubhuti uvulelane nosango lelo. Izinja ezingenamazinyo. Balele esikhona. Unalo. Lokumele bakucacise bopha inja yakho. Hambani ufa. Hlala phezu kwakhe. Engathi ungangaphela manje, engathi ungabuyela ekhaya.